Ungqongqoshe uCele uthi ukhathazekile ngezigameko zokubulala ezenyuka ngamandla kwaZulu Natal. The province has recorded the highest number of murders out of all the 9 provinces, which increased by 10.6%. KZN also recorded an increase in sexual offences and trio crimes. Operational interventions are in place to stabilize KZN, including strengthening the resources under Operation Vala in KwaZulu Natal. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke uthi lehlile izinga lokubanjwa kwamabhange inkunzi kuhlonyiwe. Bank robberies declined by 100%. Well, there were 4 last year and there was nothing this year. Ize lenyukile kwezinye izifundazwe izinga lokubulawa kwabantu kodwa lehlile ezibalweni zikazwelonke njengoba lisuke ku 3.9% la yohlala ku 1.7% kanti kwehlile nokubanjwa inkunzi kwezimoto ezithwala imali kulelizwe. Kwenyukile ukuqekezwa kwemizi ehlala abantu, kwenyuka futhi nokuqekezwa kwamabhizinisi, lenyukile izinga lokwebiwa kwemfuyo ezweni, lehla ke lokuqekezwa kwamabhange. Ungqongqoshe uthi kuyakhathaza ukwenyuka kwezibalo zezigameko zokudlwengula ezikoleni noma ezikhungweni zemfundo ephakeme. Izifundazwe ezihamba phambili ngobugebengu iGauteng kanye neKwaZulu Natal, kanti izifundazwe ezinezinga eliphansi kakhulu lobugebengu yiFree State kanye neNorth West. Imbiko yamaphoyisa ithutshwala bubambe elikhulu iqhaza kwenyukeni ngamandla kwezinga lobugebengu ezweni, ikakhulukazi emacaleni afana nokubulala, ukushaya kanye nokudlwengula. Acele 18 amaphoyisa abulewe kanti iningi lawo libulawelwe KwaZulu Natal. Amaphoyisa akhale kakhulu ngokungakwazi ukulawula noma ukusebenza ngendlela emahostela ikakhulukazi lawo abesilisa.